Angiyazi into eniyenzayo la ekhaya. Angiyazi nje futhi angiyazi angiyazi angiyazi. Angazi ukuthi ubani ungiqedele ishebo la ekhaya. Angiyazi yabo angiyithandi angiyithandi le nto. Izolo ebusuku ngifike ngangadli. Uma ngifika namhlanje ekuseni ngiqedele ishebo. Kancane kancane nje izitha zami ziyaziveza la ekhaya ukuthi obani. Solo nje ngene le award niyaziveza. I-award yami izoveza izitha ngoba Izolo ebusuku angidlanga kodwa namhlanje ngiqedele ishebo. Hayi, hayi ngiyamcela bani. Angazi ukuthi ubani lo owenza kanje le ikhanonga ningifuni. Ngoba ngabe nishilo omunye mayepha ukuthi ukhona ongakadli, umnikazi we-award akakadli. Uma udla nina umnikazi we-award engadlanga kuzothiwani? Hayi, kancane kancane nje niyaziveza ukuthi aningifuni. Nizongikhiphisa ngokona iy'ndondo, kancane kancane nje izongicika le nto eniyenzayo. Ngizoyiyeka le nto yokuwina ama-award ngoba kusho ukuthi ninomona. Ngiyanicela bandla ukuthi niyiyeke ngoba zolo lokhu mina ngidlanga, ngiyanicela bandla ngiyithanda le nto namhlanje ningiqedela ishebo, ningikhiphisa ngokuwina ama-award, ngiyanicela bandla. Izitha zami kodwa into engiyijabulelayo ukuthi ziyaziveza. Ngiyanicela, ngiyanicela. Namanje ngizodla ipapa lodwa ngenxa yenu kodwa ngine-award, akusenani. Akusenani.